Kwavaleka amaqaphelo kungumfanyana bakubo sebehlosa ukukhuluma nakho. Ubumnyama bumdlaladlalela izithombe zolibo, ikusasa linguphawu lombuzo esandleni zakhe. Kwakusezinzulwini zamathongo oyisemkhulu bemzuma ngokuzaleka kwakhe. Kwaba ngugqitshwa nje kwenongwane, bambelethe emhlane bethungatha ikusasa labo ezindebeni zakhe. Waye walibala ekufunde phakathi kwazo izivivinyo zokuphela konyaka, wahlemini kule bhobhodleyana. Uthi ebuthongweni ubona umhlambi wezinkomo zamaNguni kanti nenkaba yakhe beyingaphandle. Uphupha izibi egcekeni, uphupha ukujula kolwandle. Uyasikhihla emini bebada, akazi naye usikhinindelani. Unxusa usizo bona bayamthandazela lo mkhapheyana. Ebesixazululo kwasekuzalweni ubethuleleni lo ntombazane kuthi ngaba ucweba nje kwemsindo sibuye isilokozana. Umshophi liwukhombe egcekeni emuva likhuze buye. Udungekile udungekile umuzi ntomkababa. Umswane wembabala lithi ungene ngesidwaba. Uthabatho lusekuhlanjululweni kwenkabi. Siyathobeka kini izidalo ezinhle eziphethe inhlanhla yethu yokuzalwa. Amukelani nanku umsebenzi wenu esinitholela wona. Siyathobeka kini baveli kuqala. Siyathobeka kini mathonga amahle aphethe okhiye bempilo yethu. Ehlisani ulaka lwenu kubantwana benu. Bangathwala amacala abangawazi. Sithi kini nonke nahamba ngezikhali nangemithi, gezekani konke kukhanye kube mhlophe. Siyathokoza ngamandla enisipha wona. Sibonga impilo, sibonga uthando. Mabusale emfuleni omkhulu kumnyama kusondela ukukhanya.